Africa my continent, Africa my home, se-Africa, se-South Africa la sikhona. Umgungundlovu-ke la sikhona kwi-district, eMaritzburg. Into eyenzekalayo, iy'ndaba ezimbi, okwashingeni, awusithathe usibeke kwenzekeni namhlanje. Kuntambama manje, ilanga lishona ney'ndaba ezimbi. Nongala sibonge nokuthi sikumele phezulu mase kunento evelile emphakathini njengasesigodi South Africa. Yes. Uzozo ukuthi sekwenzakaleni. Ngabo 3, 4 towards 5. Yes. Sikhona ke le drop njengoba wazi ukuthi mina ngingaphansi ehailing lezi imoto ezihamba ukubizwa ngamafoni. Yes. Kungena ke ifone ithi hey sekunesigameko sesenzakalile kwenye imoto zenu. Kulula ke le Maritzburg identify imoto zethu sekwabalula. Yes. Sengithinta koza kwethu hayibo nawo bayangithinta hayibo kunemoto ethiwa khona sekwenzakalile. Sasithi no. Asilokhuze Nongala. Ake sithole ukwenzakalani bese ngidrive ngiye ku-East-Street ngoba kulapha ku-East-Street. Bese ngifonela umfowethu lo ushaya ngithi hayibo angiyiboni le moto ephuma ngayo kanti ngifike late emva kwesigameko. Sebemthathile umfowethu bamphuthumise eklinikhi. Yes. Ngokukhuluma nomfowabo ofike ngqo esigamekweni nombonile umfowabo ephangalala. Umfowethu wahamba ngo-7 seat. Ngokomlando kamfowethu uvele unomlando kusebenza emakhumbini. Besanda ukujoyina la. Oh yeah. Bese ngeke sesithi isikhathi. So kusho ukuthi uma uvele usebenza eRent angasuka ujwayele. Yasemarent baye bebavakashela abafowabo kanjalo. So kusho ukuthi kuyoba nokungaqondani. Bese kufanele kube khona odlulisa omunye ku-driver wekhumbi nalo ka-7 seat. Lo ka-7 seater umfowandla ngamandla wehlile. Umuntu okhuluma no-driver wekhumbi ukuthi bedlulisane kanjani. Engathi lo wekhumbi la kakhiphe khona isikhali. Wayesenemba lo ka-7 seater walala khona lapha. Usona leso siphithiphithi engathi kuqhamuka umfana owayekade esebenza naye usicabha wakhe esesemakhumbini. Wathi no ngiyamazi wamthatha wamfaka khona emotweni yakhe leyo 7 seat wamphuthumisa lapha e-East-Street Clinic la bafike bamnyanga khona kwesikhashana ukuthi aphuthumiswe eGrace nokuyila efike yaphangalalela khona eGrace esibhedlela. Sibhlungu kakhulu nje sama ihela laseMaritzburg ngosekuthe kwasehlela ngesimo esibona ukuthi mhlambe kube ukuthatheka ngamawala Nongala. Yes, yes. Into ebingalungiseka. Khona ungaze kuthiwa kufuna izimo khona nje basiphila sabantu. Yes. Into ukuthelo yethu ayifani. Yes. Kodwa siye singasho ukuthi akuze kufuna umuntu. Yes. Hayi siyakufisa ukuthi umndeni uthole ithosha. Yes. Ududuzele umfowethu ebesebenza naye nabafowethu bonke basemgaqweni eMaritzburg. Sibambene kakhulu. Yes. Makudlula nje omunye wethu kushaya kakhulu ngoba idolobha lethu lincane sazana kakhulu. Yes. Sisemanzini. Sisemanzini Cishe evikini sishiwa umfowethu wesithathu. Kodwa ke noma laba ababili kugula kodwa sisemanzini impela le Maritzburg. Lokhu ke sekuyashaqisa kakhulu. Yeah. Sekuyashaqisa kakhulu ngoba into zokulimala kabafowethu ngesikhali la ku-e-hailing zinhlala ivele. Inhlala ivele. Ubone ukuthi ezinye zezinto usuke kungalungiseka akusengasho ukuthi akufuni umuntu. Ngoba kuyacoshwa umswethu. Kuyacoshwa. Wena ke ukahle ngoba ukhona kule mboni. Yes. Ugxilile kuyona. Cosha nje lokho sicoshayo kusuka ngasho ngempela ukuthi mase kukhona osekugxobekile. Yes. Akangakhulumi. Yes. Kusimo nje sesehlakalile. Siyafisa ukuthi umenzi wobubi hlamba ake sicacise lokho yini ngempela lemlidele kulesi simo. Siyacela nabafowethu ke la be-mainstream ukuthi si-approach i-festive season kanye sesikuyona. Izinga lokubekezelana futhi siyacela lethu ukuphakama ngoba i-traffic izoba khona. Amadolobha amanye mancane noma ngasekho le Maritzburg kuphela ngoba into ekanje uzizwe nakumanye amadolobha hayi ubani usephume wenza ukuthi amadolobha ethu mancane indawo zokuhamba ingqalazinda ayakabi ngesimo sikakhona ukuthi sibekezelane bafowethu.
Yes. dlulisa omunye nawe udlule nomunye adlule ukuze sonke sifike emakhaya sibone u-2026. Siyabonga kakhulu Africa My Continent. Sithathe sizolokhu sixhumana nawe-ke udaba-ke lokufika eduze kwefamily ngoba okwamanje sazokhuluma nawe mhlawumbe bese sibona sikhulume nembono Santaco sizwe ukuthi bona bathini bese-ke siyosilida-ke indlela ebheke kwifamily ukuthi siya kanjani siya nini kodwa nje okwamanje sathi abantu bonke abathintekayo akwehlangani ngehliyo abalale ngenxeba okwethu kuseyukubhonga nje emswaneni sazobhonga ey'nsizweni ney'ntombi ey'phethe lo msebenzi ukuthi awu kwase kwehlisehlo laselivala ilanga lishona ngesigameko tshela abantu ukuthi ubani kuphi ngoba phela abantu abakwazi ubani lo okhulumayo sebezongazi abantu bangazi somjwayelekile igama uSibangani Sibongo ngwakangqongo ekhaya kusemsini eMabomvini esigodi ngokuqhuba-ke ngila eMaritzburg. Yes. Ngisembonile i-hailing. Yes. Kunobhala ngaphansi kwenhlangano ebizwa nge-Regional E-Hailing Consortium. Yes. Ngizokhumbula umsebenzi ngesikhona lapha. Ukhona eThekwini. Ngikhumbula eThekwini. Ngakuze ubuze imibuzo eminingi. Eminingi. Yes. Ngiyiphathi ye-tax team le-dealer nalama permit okuyiwona alungiswayo. Yes. Ngikhona kulelo committee. Yes. La kule region njalo eMaritzburg kuhlanganisa nabanye abafundi baseThekwini. Yes. Mina unobhala wakho. Siyabonga kakhulu qhawela kithi. Asibonge ngwenye. Njengoba ngishilo ukuthi sisuke sibheke uSantaco sibe siyobheka ekaphuto omdala ngayo ukuthi bona bathini njengemboni. Ngoba ngixhumalele nomndeni khona umfundisi nje ngiza ngala ngimthinti lokuthi sizoza ngakuwena kodwa sizomthinta futhi mase sisilandele esinye Esigaba yes. Isigaba esilandelayo. Siyabonga kakhulu nje nongabe kusondele eduze kwethu. Nokwenza sure ukuthi igameko kanje ziyavela emphakathini ukuze zingaqhubeki kuya phambili. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Thank you. Thank you Africa.